lapha ngasekhaya ubingelele isibhukabhuka sentokazi usiteteleke intokazi yakwaNdlovu phansi eMalimoti kuso leso sigodi. Namhlanje sibheke Stenga sisendleleni nje siyoza ukuthi ubabukhuzwa usiphatheleni kwingilimalile le episode yethu yes4 la siyohlala khona naye phansi siza ukuthi yini lenkulu kangaka yenzile yini leyenzekile empilweni yakhe yamgqugquzela weze wenza lento esiyoyibona namhlanje. Hayi ithi ngabankulu bese besho njalo asazi ukuthi iyozala nkomono okwakho ukuthi uhambe nami silidingide lolu daba siza ukuthi konakalephi noma kwalungiswa yini aphola kanjani amanxeba asambe mbukeli. Angikwazi ukukhuluma kahle kahle ngiphiwa ukukhuluma kodwa ngikwenza umsebenzi wami lezowenza manje. Nonke nje before niphumela umuntu uzomela bese egobisini ukuthi usengenile kwisithetele community wa subscriber. Ngoba sifuna lo 100k we-award okumele siyilande for being the best ku-YouTube and for being the best channel ku-YouTube. Igama lami ngiyositeteleni ngoba nginosibongo ekhaya kusebenza esigabeni sasendaba zenzalo. Angizukwenza okuningi ngizohlala phezu kodaba lomsebenzi wami ukuze omunye wakho noma uzokuthola la encwadini kodwa uthi uhamba usunayo understanding yenjeni ubabukhuzwayo ayihambile ukuze noma umuntu ongazange wabona noma obengakabi nenhliziyo ukuthi iphetheni le ncwadi kodwa ebe esazi ukuthi uzokhuluma ngani noma yini lejule kangaka ephethwe le ncwadi ngoba bakhona ababhali baningi kodwa kukancane uthole ozokwazi ukutshela about the journey. Mangikhuluma ngejourney ngikhuluma ngokuthatha unyawo usuku uhambe la uvele emotweni wakho. Mangithi the journey ngikhuluma ngamaphephuphephu ngangeyisele ngeyimvula ezinethile yaze yaphelela kuwe ukushiswa yilanga uqala phansi futhi noma kuduma noma kufika ikhukhula bese uyakwazi ukuphinduka uthi ifikile imvula enkulu kodwa masala la. We are talking about that journey namhlanje. Bakhuzwayo ngaphambi kokuba ngiqhubeke ngiqale ngene kule ngoba ngiyazi yakuthinta kakhulu. Sicela Mamkhuzwayo sikhombise isipho esifike nestetele kumedia noma esilethwe istetele kumedia ukuzosho ukuthi ukukhanya kwakho noma ubuhlungu obuhambile qede kwaphuma injabulo egcineni asifikanga singaphethe ngitsho kodwa sithe uma usumenyezelile lolu suku sesicela ukuveza ukuthi Share
ngokusingayi. Ubingelele umuntu osekhaya obubukayo usichazele ukuthi ungubani bese sikwazi ukuqhubeka nohlelo lwethu. Ngiyabingelela nonke emakhaya elibukayo lana khona okhulumayo ncela uNkulunkulu Mr. uzwayo wafumana umusa wathi ngelimini uNkulunkulu angizele umusa ungamfanele nami umusa nje kodwa namhlanje ngibonga ithuba uNkulunkulu angaphela. Okay, ngizocela sithi ubuyele emuva kancane ngoba lento iqala umncane. Uma uthi Siteteleko ngithathe ngifuna ukukhuluma ngohambo lwempilo yami asikwazi ukuyikhela phezulu kumele sijule sishone phansi. Kwenzakala kanjani ukuthi ugcine baba usutholakala noma ngoba ngokuchaza kwakho wathi ungale point? Yes. Awusichazele ngokuzwa kwakhe ekukhuleni nokusukulile ukuthi kwenzakala kanjani utholwa ubani ePoint unenyanga engaki noma mabekalelisela babe ngathi bongakanani ngaleso sikhathi. Ngatholakala khona bathi mangizwa ngishayeka kwi-list ukuthi ngithola ePoint ngilahliwe khona ngiyacabanga ukuthi angikhumbuli kahle kodwa ngangimncane ngoba udrayiva wangikhipha la engikhipha khona ezingane ekhaya wayezikhala ngokuthatha ukhipha so ngangimncane kahle sikhona nethombe futhi ekhombisa ngishona ekhangcina zokuthi wangilahla nje lizema ngingakhalelisi ukuthi-ke sewuyaqala-ke sewuyatholakala usiwa kuphi noma uhlalaphi usithathe nje ukuthi usenabela kancane ngaleyo jeni ngoba sikwazi ukuyishiya. Hayi wangithola udrayiva webhasi loyo ngathathwa ngayiswa esibhedlela bathi se-ADT nga-check-a ukuthi nginomani bathola ukuthi umntwana akakhubazekile akekho asikho isizathu esenza ukuthi umntwana mama ayilahle kodwa bathola ukuthi shuthi nje wayilahle ingane wazi kwamkelela ngisho e-police station point wafunakala umntwana ngaphablish kwilanga kwathola angatholakala ukuthi umntwana kahle kahle yini yadala ukuthi angalahleke asikho isizathu kusho bona uzube namhlanje akuthatha ama-social worker wathola indawo yokuhlala esofsetemlazi basuke esofsetemlazi ahamba yawazuka bana 2003-4 lapho awena sithembini enanda ebalinde kwefremathiko. Okay, uyithola nini le equkethe lento ebuhlungu kangaka ukuthi wena watholakala kuphi? Ungasuthi uyakhumbula kahle ubusuneminyaka engakanani ukuthola ngoba vele ekukhuleni kwakho ubunalo ulwazi lokuthi umama unesenza asenze esifana nalesi? Kwathi mhlawumbe ngenye imini nje esikoleni nje ngathi kuma-social worker ngiye esikoleni ngifisa ukwazi ukuthi yini mina ngingazazi ukuthi ngizalwa ngubani. Kwacaca ukuthi lapho kufanele ngithi angiye esikoleni ngoba ngifuna ukwazi ukuthi ngibekwa yini la. Into edala futhi naleyo ngakhe ukuthi ingane zayivakashi siyema njemakubo mhlawumbe bacula bathatha isale mina ngeke mhlawumbe sibabili ngoba ngeke ungasithatha ubonakala lapho mina ukuthi ushuthi vela nami. Okay, bagcina bengafikela lapho ngatshela umshayeli ukuthi angiyi esikoleni namhlanje ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani apha nithele umshayeli kahlangana cishe mhlawumbe usuku lonke eshayisana ngamakhanda ukuthi sizoyitshelani ingane ngoba mhlawumbe singathi siyitshela iy'bulale emva kaloko mhlawumbe ucaca ukuthi fanele ilazi iqiniso ngoba iyasho ukuthi ifuna iqiniso waphoqela ukuthi manje ngadwele emva kaloko ukuthi angizukuyibulala ngathi mina cha ngeke zenze lutho cela ukulazi iqiniso angivele ufile ukuthi ikhona into eyenzeka kodwa ukuthi angithetha abantu shalela-ke angitshetshe i-history ithi nje walahlwa mina qala lapho ngendawo kushuthi nawo uyamkile kushuthi kuzela kwenza yonke lento because ngalahlwa. ubuhlungu-ke sewuzwile ngaleso sikhathi
uyithola usuthola umndeni ozokufukamela kuwo wonke lawo manxeba. Babekhona phakathi kozweni lapho emathilwe yaseNgililimalile. Okay. Babesithatha abantu ngoba babebona ukuthi umntwana ohloniphayo futhi nje obonakalayo ukuthi amthanda uNkulunkulu. Okay. Bamthatha. Ngoba izinto ezikanjena ziye zibe ngathi ziba yinsila esingakwazi futhi ukuyilahla noma ukuyibalekela. Kuyenzeka into uma ikwehlele kanye ithola isilokhu iphinda uzuyisola mhlawumbe noma uyibone ngathi wena unenkinga ethile onayo noma unebhadi ngoba abanye baze besho njalo akaze yini wena ukwehlele ukuthi uzizwe noma ohambeni nendlela usibone sewuhamba ushiyeka noma ungathi ubuyiseleke emuva ngenxa yayo le nto ethi yenzeka kusuke ekuqaleni. Kwakwenzeka vele ukuthi ube khona ukuthi especially umswana wazizwela ngigule ngendlela engayazi ngingazazi ukuthi kwenzakalani imkhono shuthi mangiseyingane kodwa ngiphinde ngibabuze usishela ukuthi kanti ukwamamsa ubuye lapho ushuthi nginamali ngomuntu wengula kwesikhathi ehamba ibhedlela nje kubonakala ukuthi kanti ngangabona ukuthi nginekhona into isikole ngibezele ngoba ngiqonda ukuthi usathane wevele lento eplanini ukuthi mayenzele ukusemela ngihlanye ekhanda uNkulunkulu emuhlele hayi usizomkhola ngoba abanye behlahlala lapho abasebashona abanye baphenduka izinto esabamuzisho. Kulo lonke ke lolu hambo osuhambile kaba awukho umkhono noma ugcina awutholi ukuthi kahle kahle umama wayewakuphi nendawo noma kuze kube manje awuzanga yini wahlangana noma wakho. Ayakaze ngibone futhi ngikhona ngamaZulu ngoba ngo-2016 sizoluma amathe kwathi ukufuna abasekhaya cishe khona mama khona naye sikhamba siyezilo zathi sathola abakhuzwayo ubaba uJoshua ngo-2019 shona ngawo umama yena amaziwa kodwa babechaza abantu enengcaba naye uzokuthi nje odlameni-ke asikazi sibona amazi. Okay. Ngibuye kule eyakho-ke manje sewushumayela ivangeli sewamukela ubizo lwakho. Aphola kanjani la manxeba ngoba nginesiqiniseko sokuthi wakhulu nabo ubuhlungu. Wenza kanjani-ke wena uzudlule kulobu buhlungu senenzela nomuntu mhlawumbe ungayithola esenkingeni efana neyakho ukuze akwazi ukuthi yini wena le yakwelapha ngoba sesikubona usulapha namhlanje. Njengoba ngichazile ukuthi basiza ukuthi khona ivumu lomaqedisini uJesu sisumuntu ngaphandle kwaJesu akukho ngabe mhlawumbe nafa ngoba wasiza ukuthi thanda uJesu. Ayazazi khona vele izimo zayivuma ukuthi shithangamzana kodwa ukhona kwakumsiza ukuthi mangibuzweni ukhuleka usilula thandazo lokho ikona okumsiza makhona umama lapho khona makuseyokuba ngiyobona prayer yothandazo ukukhanya ukuthi usemncane izinto namhlanje ngithandazo yabo mama khona befundisa ngentwazi. Okay, ngoba ukhule bengazi noyedwa umzali wakho nesiqiniseko sokuthi wawusebenzisa isibongo ngaleso sikhathi okuyisi sakho. Sekwenzekile yini wasithola noma ekuhambeni kwempilo wagcina utholile yini ukuthi isibongo sakho sangempela wakho? Yebo, kwenzeka ngoba ngo-2016 ngisho ukuthi ngayizomzala ngathola ukuthi nasiye wakuthini igama nesibongo aphilwa kuphela ukuthi ngikwazi ukuthola i-ID noma ngikwazi ukuthi ngifunde kodwa ngo-2016 ngathola ukuthi asiye mina owatheni ngoba uzozwana nomadlambeni lo ngamasi. Yes. Wasuyaqala uyashintsha lapho isibongo. Thina wakudala-ke ngacela ukuthi ngizoshintsha isibongo wamsiza okudala khona ngoba sahamba sayakonfesa washintsha into esiyibeka abafowabo sesibambela sibambeleza sashintsha seduze ukuthela ukuzwa ngoba ngithi ngenzela iy'ngane ukuthi zingabuzi ukuze mningi noyibuza ukuthi kwenzakalani sokudla into mina ngiyilungise ngoba le nto yokuqala angifisi ngayihlele kanzi kufanele iphele. Okay. Ukuthatha umuntu onesibindi-ke ukuthi ngiyeza kule eyale ncwadi kuthatha umuntu onesibindi ukuthi akwazi ukukhuluma ngobuhlungu noma akwazi ukukhuluma ngento efana nalena ngoba umuntu uyayeka ukukhuluma ethi ngisaba ukuthi abantu bazokudabukela. Yini wena le ekwenze wathi
angikhulume ngayo lento. Yebo sibonile ukhona lwakho liyakusebenzela yini le ekwenza ukuthi uzuthi ngithatha isinqumo sokuthi ake ngibhale incwadi ngalolu hambo lwami. Ukuthi ngiyabona ukuthi isizwe silimele njengoba isizwe silimele kanjena uthola ukuthi abantu babulala abantu uzuthi boyfriend ubulala girlfriend uzuthi ingane i-commit suicide yayibulala okunye kusuka kulento abazali igcina ingane zigcina zixabana ibulala asenithi no akuhlale phansi ngiphumela obani ukuthi noma ngabe kuthiwa ngabani kodwa impilo iyaqhubeka akwazi ukuthi incwadi-ke izokwazi ukuthi umuntu asizakale one-rejection olahliwe nami ngalahlwa kodwa namhlanje ukubekela ngikhona. Okay, sibuye futhi size kule eyakho-ke uthola umama noma usuyaganwa manje sewuthola umsizi wakho okwamukela ngizoyisho kanje okwamukela nokulahlwa kwakho okwamukela ney'nkinga zakho ngoba kukancane ukuthi uthole umuntu wesifazane othi mina ngizokwamukela noma ungazazi ukuthi kukuphi noma ungangasona wakho kukancane uthole angisho kanje kukancane uthole umuntu wesifazane wohambo lwakho kuba yinhlanhla ukuthi uthole umuntu wesifazane wohambo lwakho kakhulukazi uma usesimene esinzima njengalesi wena bokusona. Silandiseke ngale uNkulunkulu esekwenzela umusa sewuqala manje uthola lembali ekwazi ukuyivuka nawe kuze kufike esikhathini samanje. Yebo, hayi. Nalapho futhi kwakuumusa kaNkulunkulu ngoba entabeni ngo-2015 ngangiyothandaza ngiyobuza uNkulunkulu ukuthi kwenzakalani ngami ngoba ngibhekene nama-attack amaningi ngingazi ukuthi kwenzakalani endaweni mangifika ngihambe bangi-reject abantu abefundi sixakele ukuthi kanti yini kanti zokuthi mangivuleke entabeni ngo-2015 ematata bayazi abanye umsinyathi enandi ngathi nje ngilele nje etsheni ngicamelile nje ngisathandaza ngabona nje uNkulunkulu enginikeza umuntu wesifazane ogqoke ingubo emhlophe ngayitsheshe sengiyafa ngenxa yezimo ngathi hhayi umqondo wami hayi osingamele ngoba vele ndakangayisele ngathi nje sungamukela wangisiza ungithela umuntu ogqoke ingubo emhlophe shuthi nguwe Nkosi uzongilanda kanti nje cha ngihlisa emabuseni hlala phansi wena ngizokhombisa ukuthi ngelinye ilanga ngizojabulisa kanti ngo-2015 loyo umama wefika eThekwini ezofunda ushushe uNkulunkulu ekhombisa ukuthi nawe uzojabula ngelinye ilanga ngathola lapho ukuthi-ke ngikwazi ukuthi ngimbone umama entabeni kanti ngo-2021 sahlangana umama nakhona futhi sahlanganiswa uNkulunkulu akukho engathi ngakwenza kuyena angaze ngimshele futhi ngamtshele kuyena namthanda kuphela angikazazi laba bantwana bese ngabe abantwana sisayijolela nje ngoba sinenkosi naye bayithandile futhi yobaletha ngoba nabo bazoza nokwabo futhi. Yebo, akazumshela. Okay, babukhuza sibona isikhathi esiningi abantu abadlule ebuhlungwini olule kubona bagcina bephelela ey'dakamizweni bagcina abanye babo sihlangana nabo emgwaqeni bese sibabiza ngaleli gama elithi amaphara kanti akwazi isilonda esingaphakathi kulowo muntu noma into emuholelile kuleyo nto ukuthi azagcine sekuyona ukuthi yini wena waba nenhlanhla wagcina ungasayitholi ukulezo y'dakamizwa kusho usutholile ukuthi impilo yakho ikanjani noma lusuka kuphi uhambo lwakho kodwa wayithola ungayibandakanyanga nezinto ezayizobuyisela impilo yakho emuva. Umuntu osekhaya obene inkinga yokulahlwa umzali qede njengamanje akaboni imuva akaboni iphambili uma engezwa kuwe wena muntu osudlule khona ungathini kuye ngoba mina angizukwazi ukukhuluma ngohambe engalwazi ungcono uma engakuzwa umuntu osedlule esimeni esithi asifane nalesi yena kusona okubukayo njengamanje khaya onenkinga ebhekene nawe osecabanga ukwenza izinto ezingalunganga noma osecabanga ukuyibandakanya kulezo y'dakamizwa ungathini kuyena wena njengomuntu odlule ungabhekene nawe. Kulula nje ukuthi nje sebokuqala futhi samukele njengoba sinjalo singakwazi ukushintsha uma abantu sebeshile emhlabeni noma sebeshonile awukwazi ukubavusa futhi awukwazi ukwenza abantu ukuthi bakuthande kufanele usamukele uqalise ukuthi kunje ngokuqala nje lokho bese kuba kulesi bese uyavuka uyicosha ngoba ngesize ukukhala abantu ngesize
kusaza bashintshele futhi uvuka amanxeba athoba abazali kanti balulekile ukuthi noma abantu uNkulunkulu bahlehlisa ebehlisela ngesizathu esithile especially family kanti mase ngesikhathi sokuthi wena ushintshe mhlawumbe uthole indlela yokuthi isimo usamukele njengoba sinjalo bese kugcineni-ke wena bese uthatha uJesu kube nguye ozohlanza inhliziyo yakho into engayibona ngabona ukuthi uJesu yena yedwa wangisebenza akekho ongishumayezayo ngingathi nje thatha impilo yakho uyinikele kuKristu wanika impilo yakho kuKristu uzobona nawe impilo izokwenzeka ngoba vele ekugcineni uKristu kuphela wazenza impilo yomuntu izinto ngozemfishane iy'nsuku zemfishane so ngamazi kufanele thatha impilo yakho wena uyinikele kuJesu ngoba noma angithole nje ukubhala inkumbulo ekhaya yokufuna umama kodwa ngifuna ngokuthi ngifuna ukumtshela yonke into ngibhodlele kuyena ngimgive ukuthi wayengahlela kanti cha uNkulunkulu yabona akangitholi kwamanje ngoba ngathi sikhathi angizomthethisa ngithuka manje sengabalula ukuthi mase ngithola ukuthi nje achaze kwenzakalani mina uma bese ngiyaqala umzali ngiyashintsha nokuthi wenzani akona bami ngoba sengiyakhola mina icala lakhe sezulwini mexola ecela ukuthola mina umthethelele futhi ngoba egcineni le mongo ngibambele phezulwini impilo yaphambili manje ubheke phambili manje siyabonga kakhulu uma-ke njengoba manje usungaka akungaze kuyenzeka yini uthi ukuhlangana nabantu ngoba singabantu asifani uyifile lento yokungathi uyacwaseka noma lento yabantu bokuvalela ngaphandle ayikuhlumezi yini njengomuntu oseke wadlula kulesi simo kade usixoxa nje yayenzeka phela kodwa manje ngoba phela siyazika siyathandaza sizomthandaza ukhuleka ngoba yonke into eceba uNkulunkulu ngoba phela isitha siyakwazi ukutshontsha nokusikhumuzisa imuva lapho so kubalulekile noma kuvuka lokho ngibuye emthandazweni ngicela uNkulunkulu angisize ngoba akuyona into elula leyo ukushiya umzali akuyona into elula ukujejwa ngakho kodwa egcineni udinga ukuthi leyo nto leyo usize uNkulunkulu ekutheni healing i-deliverance yangisiza ukuthi ngibheke isimo ngikhulelelwe umamanani babeze bathi mangibethele ngapenati ayimina ngiyahluka ngikhulekelwa njalo abazi abantu ukuthi ngaphakathi ngilele ufuno njalo mina ngakuthiwa khona bakhulelelwayo ngamaqala bexolela abantu ukuthi bakhona ukuzokhuliswa ngumzecelo yini kanti wena ukhulelwa kangaka hawu usahlala nabantu labanye abantu lithi kube yabazi ubuhlungu ngumsebenzi lababili hlala nami uyabona kuyangifanele ukuthi ngibe everyday ngoba ngiyawudinga ukuthandaza isimncele sona ngoba iy'ngane ziyayibulala ngempela lesi simo akuyona into yokulahla umzali ukuthi umzali wangcola angabhothi angikhiphe kodwa manje bangizala futhi ulahlekelani futhi mengasafuni futhi uyayibuka lokho kodwa sizokuthi nje ngisizwe indlela nenkulunkulu angisiza lapho okay sibuyele kulena yokuthi umuntu obuka ekhaya ongaba nolwazi lukamama ukuthi ungakuphi yini ongayisho kuyena njengomuntu obukayo kulesi simo esenziwe umuntu wesifazane esibuhlungu kangaka umuntu ongaba nalo ulwazi ukuthi ngiyamazi uma wakho noma ngingaba nawo umkhono wokukusa kumama yini ongayisho noma yini ongayicela umama mengasakubuke lolu daba ukuthi aziveze yini amazwi ongawasho kuyena angamkhuthaza ukuthi akwazi ukuvuma noma ukuphumela obala ezothi mntanami ngicela uxolo hayi ukusho nje phela ukuthi sonke siyawenza siyazenza izinto naye wengazenza umama ngasho ukuthi kuhle ukuthi uma usaphila mama la ukhona uphumela obala ngoba phela egcineni sonke siyawenza amaphutha ngiyacabanga mhlawumbe naye wayenesimo edlula kusona ngoba uba wanqamba igama nje uma afika wawugcina uba kuphela kancane wangibona uba bevaka lokho kusho ukuthi nje ngiyacabanga ukuthi umama naye wayenesimo edlule kusona so ngasho ukuthi sengamxolela umama mhlawumbe ngicela ukuthi mawukhona nje uvele ngeke ngimuse ema-police station ngoba egcineni i-case yakhe namanje sangavuthi icala lipoint walahlekana kodwa ngithi mina hayi sengamxolela mfowethu angikwazi ukumzonda ngoba egcineni umzali so umama ukuthi nje angasacashi nje akavele nje asale esezela mina phela ngoba egcineni naye ngiyamdinga phela ngoba bengifisa ukuthi namhlanje
abe khona manje ngeke uzomthatha kodwa ngigcineni ngicela uNkulunkulu lokho ukuthi kunale engiyibona kuwena yokwazi ukuxolela uyokuxolela ngisho ungashiwo ukuthi ngiyaxolisa ibuhlungu lento ngoba u-interview umuntu wesifazane isenze senzeke empilweni yakho senziwe umuntu wesifazane kunezinye zezimo othi uhlangana nazo empilweni ungayi-understand ungabi nayo ngisho indlela yokuzi-explaina ukuthi uma kumele ngichaze lesi simo ngisichaza ngesithini uma kumele ngifukamele nomuntu kule nkinga eyenziwe ngoba phela ekugcineni konoyedwa wesifazane noma kuba isenzo sowesifazane oyedwa bese sisilimaza sonke singabesifazane manje yingakho ungathithi lolu daba lungithinta kakhulu usakusho ekuqaleni ngangiluzwa nje nginga-understand ngoba ngangingekho kulona njengamanje ngokusukhuluma ngalo kunalento evukayo yokuthi kuyenzeka uthi mawuchithe ezimini uyichithe ngesimo sokuthi uyakhipha ekhaya noma uyalahla bese kusala kuyamila kumile utamatisi ngabo uchithe utamatisi okulile bese usala uyamila lo tamatisi uthi ngelinye lamalanga uyabuyela usiyochitha okunye ufice usuvuthiwe futhi sekumele uqale phansi uthathe uyophela ngoba wawulahlele ungasibonanga isidingo sawo kodwa namhlanje wakuthelela isithelo owawungayilindele. What I'm trying to say ukuthi angikaze ngibe nawo ubufakazi bomuntu ofana nawe othi noma izimo zinzima athi mawami ngisafuna ukunikeza uthando okuyinto esihlezi siyigqugquzela njalo ukuthi kuvumelekile noma wenze ukuthi umuntu umvulele inhliziyo noma umxolele ukuze izinto zakho ziqhubeke. Kuthatha umuntu onesibindi ukwenza lento eyenzayo ukuthi ngisakuthanda ngisafisa ukukubona ngisafisa futhi ukukubiza ngomama noma izimo zenzekile but angifisi ukukubona ngikubuyisele ema-police stage engiyidingayo yithuba lokuthi ngiqale phansi ngikwazi kangcono. Ngingathi-ke mina wena wawungesuye vele ubaba wakho mhlawumbe ube wayekhona umama ngesikhathi ukhula wawungeke uzufike la ukhona njengamanje noma wawungeke ukwazi ukufeza iy'cebo okwakumele ufeze emhlabeni noma wawungeke ukwazi ukwenza nomsebenzi okwakumele wenze. Wabona uNkulunkulu ukuthi ukuze ngikwazi ukumsebenzisa kumele ngibheke kwenye direction noma ngibheke kwenye position ngoba mhlawumbe nomama wayezobela ukuthi babelela kuye noma babelela kokunye bese ngasafezeki icebo ngayo uNkulunkulu kuye wakithi emhlabeni. So kwesinye isikhathi kuyenzeka ukuzwa ukuthi kwehle izimo ezithile ukuze wena uzoba kule position uNkulunkulu akufuna kuyona. Angibuyele kuleka mama ngoba ngiyacabanga ukuthi ohambele lobabili unayo into ofisa ukuyidlulisa kuye. Ungayidlulisi ngisekhuluma ngonkosikazi wakho ungayidlulisi kuye manje lobabili kuphela kodwa uyidlulise nabanye bebona ukuze lo munye osekhaya ezokwazi ukukhetha kahle ngelinye ilanga ngoba kuyinkinga ukukhetha ungabonanga noma ungacelanga ohamba naye ukuthi ingabe lo ungukhethiweyo na. Yikho sithola kobunye ubudlelwano ubona engasabanjiswele kahle yingoba khona phakathi kwabo bobabili mhlawumbe ongakhethanga kahle noma ongamkhethanga ngohambo lwakhe. Umama ube negalelo elikhulu empilweni noma ekuthenini uzokwazi namhlanje ukudlula entweni eziningi engicabanga ukuthi kuye kube
okuthile okusuka kuwena njengobaba wakwakhe noma umuntu obekubambisile kulo lonke lolu hambo. Ngizocela usondele eduze ukuze angakuboni bengakuboni bazokubuza ukuthi usho kubani lokho ngoba thina siyibonanga. Thina sifuna ukubona useduze. Sibuye thina sithi ukuthi xoxa naye ngoba uhambo lwakho nohambo lwababili asikwazi ukubhalela ngaphandle. Kuthiwa umuntu awuyichazi kangcono wena qobo lwakho kodwa abantu baye bekwazi kangcono bese beyakwazi ukuchaza ukuthi uwumuntu onjani. Uyambona? Noma songeduze? Okay. Sibingelele Mamkhosi sibambele ohlelweni lethu. Ngikubizile nje dadewethu ngoba ngibona ukuthi ube negalelo elikhulu nokubona umuntu wesifazane ezinikela ekubambisaneni nomuntu wesilisa obebhekene nesimo noma othi bekhuluma isimo sakhe sifana nesakhe ngoba mkhuzwayo kudinga kube umuntu wesifazane onobuhlakani onesibindi. Babuzwa nami Mamkhosi sengibizile. Khuluma naye manje. Hayi, thanda sana. Cha, ngithanda ukubonga thanda sana bebuka emakhaya igalelo odlalile empilweni yami sahlangana nawe impilo nje hayi cha i-right kakhulu ngithi angibonge uNkulunkulu ngawe hayi ngoba ngingakubheki ukuthi vele kufike inyamisi. Akulula-ke ukuthi uthathe umuntu onjengani. Yeah. Isikhathi engithola uMamkhosi wayo saziningi izinto engidlula kuzona. Kwakufanele ngabe lo mshado awukho kodwa wena wabekezela wahlala. Ngoba kwesinye isikhathi kuba ngathi ezinye izinto zomzali ziyabuya masehleli naye mhlawumbe kuba ngathi uyena kanti akubuye kubuya mhlawumbe ukuthi awu mhlawumbe kube ngabe yabona wafika umama usebenze kakhulu ilo system yami i-self-esteem yami ibiphansi kakhulu wafika wayiphakamisa wayibooster kakhulu akathi thatha isibuko uyibuka athi zithembe athi iba nesibindi nje akhuluma athi nawe umuhle insiza yonke leyo nto akhuluma izinto wathi lento yenza okokuqala ngithi nawe sengifundele sengiyahlanya ngathi ekhanda manje mina kanti mase khamba isikhathi ngayibona iyangisiza le nto ngoba wangifica nje ngingazethembi wangifica nje inqondo yami ubushayeke kakhulu ngithi nje bebuka abalaleli ekhaya nje uNkulunkulu angangibusisele wena sikhulekela ukuthi ke sihlale kuze kubuye uJesu singahlukaniswa umuntu ngoba vele ngiyazi ukuthi isitha sofunda umshado ngithi nje uNkulunkulu angangisize uqhubeke ngikuthande nawe uqhubeke umhloniphe ngoba kuyenzeka ukuthi emshadweni ulimale ukuthi abantu abasabambisani sibambisene kakhulu nomama ubona incwadi ibalekile namhlanje nje uyena impela ehlale encourage ethi kuzokwenzeka athi kuzoba right unesibindi kakhulu lo mama kakhulu ngibonga ne-background yabazali bakhe ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu afeyile kanti emuva vele shithi konakele i-background yabazali bakhe babambisene kakhulu banesibindi so isibindi sabo sehlela nakuyena uyabona yedwa nje mniki uyinkulungwane yedwa nje uyakwazi ukuthi nje eyedwa akadingeki kulekelwa umuntu nje
phambili umusi angiboni nje futhi khona yongena kulela sanga ngoba lo muntu manje uyabona bazama phela abanye ukuthi bayibonise kodwa nje uyazi size sibizane ngonana nje yabona ngithi lavi yabona nje mangineme uyangibona masengekho ngisho noma ngithi lavi abonke angisho kahle khonto engiphethe kami angibuze futhi yini ngimxoxele siyabangani futhi naye ngoba kubalekile emshadweni ukuthi niba bangani manje abangani zokwazi ukuxoxa ngezinto endlula kuzona so asibona nje ukuthi abashadikazi ngoba azokuxoxa lethi manje ngoba umfundisi asinako ukufundisa lapha ekhaya sinokuthi unala silathanda sakhe nami ngithanda sakhe so ngiyabonga sithanda sami ukuthi ke lo mcimbi uphumelele usebenze kakhulu lo mama lencwadi eyibhala angalali ebusuku mina thola ukuthi ngilele angikhulekele mangihamba ngiyokhuleka ezikoleni mangihamba benza umsebenzi kaNkulunkulu wakwafika nje ngenalutho nje kusafika ngo-2021 ngingenalutho yangenza mangithi lutho ngithi lutho kodwa wahlala wabekezela wanephupho ngami ngoba umuntu esokana ufuna ukubhekta imaterial ukuthi unani wangabheka yini ukuthi ngoba unamoto ngoba unamuzi wafica ngenamuzi namhlanje sinomuzi namhlanje sihleli kahle naye sijabulile ngabona ukuthi lo muntu uzokwakha akazini uzobika abantu beza befuna izinto ngoba ethi ushada upasta ngoba befuna isikhule sokupasta yena akayenzanga yonke le nto wangena ngoba ethanda mina ukuthanda kwakhe futhi ngiyakubonga kakhulu athina amazwi akho ukuyibongela noma ukusho okuthile phezu kwalezi zinto aseyishilo athina wakha amazwi namhlanje umuze khuluma kanjena ngoba into eyinkinga ngathi simbonga umuntu meseshonile siyemtshela lamazwi sowakhuluma saphila bese sigijima siyowakhuluma eselele engeke senze ukuthi uthini wena kube nenhlanhla yokubongwa usezwa ukuthi uyabongwa ukuthi udlalela iphi igalelo athini ke wakha amazwi okubonga osekushuba ukuzwa njengamanje. Amen. Ngiyabingelela ababukeli emakhaya, ngibingelele futhi bazalwane nokhona la endlini. Amazwi engawadlulisa kubaphuzwayo. Isithando sami. Engingaqale ngokusho ukuthi nami wangifica ingqondo yami iphithene. Njengoba satholana sekuleso simo. Kubalulekile uma umuntu wesifazane ukwazi ukulalela iphimbo likaNkulunkulu. So into engayiqonda ukuthi umhlangano baphuzwayo ukuthi I was on an assignment. Okay. I-assignment ethile uNkulunkulu uyayidinga lento yakhe ithi come to fulfillment. So uma kwenzeka kanjalo kumele uma umuntu wesifazane uma uhlangabezana nomuntu wesilisa wecebo lakho kumele umbuzo uNkulunkulu ukuthi what is the vision, what is the end, ukuze uma usuyibone end ukuthi ingakanani ukhulekela ama-attack endlini. So engingakusho kubaphuzayo ukuthi ngiyabonga sithanda sami ungithanda eyangithanda le ndoda iyangithanda yabo kube bengishuhele bezomkhotha phansi uyangithanda yabona nkosi yami nje thola ukuthi mhlawumbe ngidown thola ukuthi ngithanda uchocolate yabona into right nje ikhala kahle siyakuzwa ukuzalana so nje kunempatho yabo a lot of people who have been through this situation are abusive. Yes. He's none of those things. Okay. Uyabona when we met yes zaziningi izinto a lot kodwa kwakumele ukuthi ngiqonde ukuthi lo wambizayo wangibizela kuyena ngoba asihlangananga mhlawumbe kuma-phone nani ngezwe iphinde emsebenzini la endleleni yami bathi cela inamba yakhe ngingamazi ngaze ngibone nje ngamehlo ngezwa nje mangithi ngicela umuntu address engahlathuzwa ngaleso sikhathi bese sibisi ngithi mina ngicela ngiphe inamba yeprofit athi kampela ngithi anginankinga kodwa cela ngiphe inamba yakhe wathi ngimfonela for the first time actually yena fonela mina wathi unkosikazi wami kathi never days impossible. So uma kwenzeka kanjalo I prayed about it yabo
ngoba kubalulekile ukuthi umuntu uma approach you must pray about it because bakhona abantu abazothwebula so to speak bekuphazamise derail lento uNkulunkulu ayifunayo ngawe. So he's a man of faith. He's a man of great understanding. And uyakwazi ukuthi into ayifake yena in your shoes. So nami uNkulunkulu wangisiza ukuthi dealing with lento wami ukuthi nami ngithi put myself esecathuleni zakhe. Ke sithi masibhekene nenkinga sihlale phansi ukuthi iqalephi. Yabona ngoba kubalekile uma umuntu understand ama triggers wakho. Balekele uma umuntu understand ukuthi each and everything yenzakala iqhamuka umthethwana. Singadili neno ukuthi umuntu mhlawumbe you're fighting and stuff. Iqhamuka still enalokho. When you actually find that lapho uzothola khona ukuthi umoyeni sikhama ngoba usiyabona ukuthi kahle kahle we are not the problem. The problem is this. And then you'll attend it as a couple. Nawafaka abantu abaningi. Umuntu esithathu uyahlupha. Yabo. Because ufika kutshela umbono wakhe umshado wakhe. Kanti uNkulunkulu manje wasenza saba umsindelo. So nicabanga yethu it's one. So we can't be separated ngokuthi kumele sitshele umuntu wesithathu. Yabo. So I would like to thank him for just being him. Because into esafundisana yona before singena emshadweni eseze ekhaya ezomcela ukuthi don't hide anything. Mafihli lutho. Show me everything. Your pain, your laughter, yonke into. Ukuze masingena lapha yangathola ama surprises. Yayibona. So it's very important if you want to go into marriage. Siqale sifunde wena qala ukuthi what are your triggers as an individual, male or female? Then mawusuthi uyofuna your destiny helper, which is your wife or your husband. Kumele uqonde futhi ukuthi wena umuntu asifazane kumele uthobe. Isikhathi samanje sifuna ukuthoba. Kumele uholwe umuntu oholwe isandla, bakukhuzwa uholwe isandla. Nami ngiholwe isandla sakhe. So njengoba eholwe isandla nje sika uNkulunkulu kusho ukuthi umuntu ongiholayo uNkulunkulu uqobo lwakhe. Ngaye. So ngeke aze angahlekise mayengolisa. And yabonisana. Yabonisana nje kahle. Akubeke nje sithombeni sokuthi no into mayisika nje melile kanje. And most uyenza futhi and apply that uyabona ukuthi uyaphumelela. So engakusho ke usithanda sami bigger things are coming. Basazosibona kahle. Amen. Ibingeyabo bobabili leyo. Ibiyenzela ukuthi ungayilindeli mhla isiza. Ubona ibhomu uhle ngaphandle kwalowo mancane noma athi sepholile kwase kuba khona isithelo esihle esiphuma esize saphili sazala nayi firstborn. This is your firstborn bafethu nobabili. Nansi firstborn yini. Umlando oyothi nanoma ngabe kuthiwa niyahamba emhlabeni but seninabantwana belibofunda la. They will understand ijene kababa wabo la. Bazo understand the pain odlule kuyona la. Bazo understand the vision ubunayo before ubhala la. Bazo understand la. Lo umlando. And okumnandi ke nathi siyistetele community sizocreate umlando. Into emnandi ngalomsebenzi wethu ukuthi even after 20 years usengaphindi uyele movie yokucinga. Uyodinga this episode khona. Even ngathiwa ngizothola umntwana manje. Even after 15 years sekumele understand ukuthi kwaba kwenzakalani. Uzomtshela ukuthi go to YouTube. Shathi ustetele ngakasekho. Shathi umhlabeni akasekho noma akasekho kuleyo industry. But uzothi iya ku YouTube lobheka ubani because une history noma kunento ozofuna uyithola ngobani. Kunomuntu namhlanje ozolapheka ngawe ubuhlungu bakho. Kunomuntu ozovukelwa yithemba ngobuhlungu bakho. Kunomuntu obesacabanga ukulahla ingane ongeke sayilahla ngenxa yakho. Kunomuntu ophila nalento yokuthi mina ngalahlwa ukuthi vele ngilahliwe even umhlaba wonke. But ngawo wethu sizobuyelwa yithemba lokuthi
gift incane mangase ngichaze ukuthi kwenzakalani. Ngizobuyela kancane sengizoyigoqa. Hlangane nobamkhuzwayo bangifonela wathi isiteteleko ngizobe ngilontshe incwadi ngomhla ka-26 October ngicela ube khona. Ngathi kulungile ngizoba khona. Sakhuluma ngefonini engithwala lapho nalapho. Kwafika isikhathi sokuthi silahlekelwe i-equipment noma izinto zethu zokusebenza ukuze nikwazi ukugcina nokubonile umsebenzi wethu. Zalahleka zonke, sasala wami umsebenzi. Angaba khona amandla okuqalela phansi ukuze sikwazi ukuvuka sime. Umamkhuzwayo wathi kubuyile izwi likamoya ongcwele lathi ngangikunikile amandla phambilini ukuthi uthenge ikhamera. Wayisebenzisa kanye wasuyayibeka. Kwakungesiyo kahle kahle yakho leya khamera, kwakuyo ukuthi uyinikeza laba bantu. Bangifonela sisabe ukuthi sizohlanganisa kanjani siyothenga ikhamera. Ikhamera iwu-10,000 iyodwa. Ungakawathenga amakhadi, ungakawathenga ama-mic, ungakawathenga ama-lens. Kodwa umamkhuzwayo wayikhiphe yakhe. Wathi isiteteleko awungabi umsebenzi kaThixo. Ngikubonile uyabasiza abaningi. Uyizwi lami ngoba bakwazi ukuyikhulumela. Uma usulahlekelwa izinto zokusebenza bona sebezokhulunyelwa ubani. Because iyona nto vele efuneka ukuthi yenzeke ukuthi ungasaqhubeki ngoba sekuthathwe lezi zinto. Kwanquma usuku selithanda ukuthi izolandwa nini. Sahamba sahlangana ibhalithi ungayithatha. Ngabuya nayo. Angikaze ngize ngiyikhiphele even 5 rand kubo. Ngithi ngiyayithenga. Kwathiwa this is a gift. We posted on YouTube sisho ukuthi silahlekelwe izinto zokusebenza. Sachaza kuba bonke abantu abasibukayo. Waba yedwa wakwazi ukufika naye seyiphethe wathi nansi. Wayengenzi ngoba esebona ukuthi sekusondela ukuthi sizozwa isitori sakhe noma udaba lwakhe. Kodwa wayethi into ukuthi kwabo ukusebenza kumele sisize abanye abantu sasesibathembisile. Wayese ethi ukuze uzofeza isithembiso sakho kubona angikunike nakho ukwazi ukuqhubeka nakho. Sizobonga isipho enasinikeza sona siyisiteteleko media. Siyabonga uNkulunkulu azandisele nize neswele lutho. Mina nje isiteteleko uma ngiqhamuka kubantu neyinkinga zabanye abantu baye bebuke ngathi ngenza ngamabomu ngabasizi. Ngoba the problem eyenzakala ukuthi ku-YouTube mawusuka abantu bekubuka on YouTube bayitshela ukuthi unemali yokwenzela wona yokusiza wonke umuntu. Bese bekhohlwa the vision yokuthi uzuveze lo msebenzi ukuthi kwakuyini. Kwakuwukuthi uvulele nomuntu osekhaya ozothi udaba lalo muntu ukuze akwazi ukumlekelela. Namhlanje ngithi angizobonga enasenzela khona siyisiteteleko umuntu ukuze umsebenzi ungami kodwa uzoqhubeka uye phambili. Because sihlezi sisho thina sithi thina ezisiteteleko umuntu asayiqhumela ukuthi we are mending people's hearts. Oyifuna incwadi akaye direct kumuntu ozomsiza ngesikhathi. Ngithanda ukubonga ukuthi sewuzwile ubuhlungu kodwa ukwazi ukuzosho ukuthi isiteteleko ngalimala ku-1 no-2 no-3 kodwa kusuka manje ngephambili angisalimele sengifuna ukuzokhuluma ngakho nokuzoqwashisa umuntu onenkinga. Okwenzile kuhle kakhulu ngifuna ukuqala ukancane umuntu ezokhuluma ngobuhlungu obungaka
esibonayo sonke asizwa ngengane kwami ukuthi kwakukhona sizwa ngawo ukuthi ngidlule ku-1 no-2 no-3 omunye umuntu ngoba wakutholakele lapho wawungamathuba amaningi ukuthi ungaphili abantu bayadayisa ngabantu esikhathini samanje but wena wakwazi ukuthi uNkulunkulu akutende waze ukufika la usufike khona namhlanje sesizovala nje babukhuzwayo khulume nabantu ubatshele ngomsebenzi wakho ukuthi uzotholakala kanjani sizobe sesiyaenda kuloko ngokufaka inamba ukuze singabe sisidla kakhulu isikhathi babafisa u-10 Ncwadi i-150 iyatholakala uma uthengile incwadi uthola mina ku-0679362 nje uyasho ukuthi ucela incwadi bese-ke sibone siyakuphosela ngakuphepha nabo ke incwadi ifika yonke indawo but sazolenza uhlelo ukuthi incwadi ibe online nakhona ithengeke online ngoba abanye uthola ukuthi asikwazi ukufika kubona but yona izokwazi ukuthi ifake online register online umuntu mefuna ukuthenga online but abafisa ukuthi bayithole kanje sobathumelela ngophepha umuntu asho ukuthi kephi simfakele lapho ekhona akwazi ukuthi uthethe. Okay, sicela ukuthi siphinde siqinisekise leyo ukuthi le ncwadi ayisiyinganekwane impilo yakho. Yes, kunjalo. Incwadi ayisiyona nje i-novel noma mhlawumbe ebhaliwe umuntu i-real life yami, impilo yami nje ukuthi ngikhule kanjani. Ingakho into eningi engiyichaza kodwa uma uthenga incwadi uzokwazi ukuthi ufunde ukwazi futhi ukuthi usizakale. Okay, sicela usiphindele inamba ngaphambi kokuba sivale. Inamba iyona 06793627767. Mawungathaphile mawungithole efoni ngoba sekade sokufona ungathumela nje WhatsApp ukuthi uyidinga incwadi usho ukuthi ukephi sikwazi usifakele kuphela. Okay. Siyabonga kakhulu babukhuzwayo amazwi akho siyazi ukuthi azobakhanda abantu abaningi ububele bakho nokuthobeka kwakho siyazi kwabanye abantu kufike kwatshala imbewu ezovunda ibile nje lenyilanga siyabonga futhi ukuthi usukuhlele konke esibona kuyistetele kumedia okumele sizokwazisa abantu noma sizoxoxela abantu ngokulimala kwakho siyabonga nje kakhulu engathithi ungaqhubeka njalo ulishumayela ivangeli uphinde futhi ubatshele abantu ukuthi abangahlala ebuhlungweni ngobuhlungu yakubuyisela emuva kodwa uma udlulisa ubuhlungu uyakwazi ukuya phambili bese uvuna izinto ezinhle siyabonga kakhulu. Lapho ngasekhaya besisesitenga sizobona ubaba ukhuzwayo okuwuyena obezolandisa ngohambo lwakhe noma ngokuthi yini emlimazile empilweni. Sithola ukuthi watholwa umama uMdlamini uqede lapho wamlahla wamshiya ePoint la setholakala khona setholwa udriver webhasi wamthatha wathola indlela ke njengoba benilandisa wathola indawo yokuhlala wakhula ekhulele ehome ekhulele orphanage la akhulele khona waze wagcina wahamba wafuna ukwazi ukuthi kanti yena yini engavakashi ekhaya njengezinye izingane ilawo kwaba khona ke sebemhlahlela kabanzi indlela yakhe noma sebemtshela ukuthi watholakala kanjani yena yini indaba engavakashi ingoba umkhondo womndeni wakhe ubungakabibikho. Siyambonga kumuntu ofana nayo nesibindi njengaye. Yebo lona uhambo lwakhe lube ebuhlungu kodwa akahlalanga ebuhlungwini ukwazile ukuqhubeka nempilo noma ngabe isimo besibhlungu kangakanani kodwa waqhubeka nempilo wabambelela noma bekubuhlungu enhlizweni ngoba uyasho ukuthi kwafika lesi sikhathi la khona wayengasazethembi khona engasazazi ukuthi ubani engenalo nje ithemba lobuyena kodwa abantu abebesondele eduze kwakhe njengonkosikazi wakhe uthi ibona bamsiza wakhula wabuyela ukuzethemba wazibona naye ukuthi uwumuntu ofana nawo wonke umuntu wangabambelela ebuhlungwini bokuthi uma wakhe wamlahla. Uthi ngentatla ke wamthola ke ubaba okuwuye wamchazela kabanzi ngaye wagcina esithola ngokubuhlungu wathola ubaba omdala wangamthola ubaba wakhe ngqo ukumcacisela kabanzi wathola ubaba omdala wamnikeza isibongo sakhe wamshayela iID nokuba namhlanje uyazazi ukuthi ungakwakhuzwayo kwaba yilowo musa kanjalo kodwa uthi uma wakhe akamazi akazi even umndeni kama wakhe akazi nokuthi uma ngathi uyaphuma uzocinga ngoba usewake wazama ukuthola ngenkinga ke noma wangaba nenhlanhla yokuthola ukuthi kukuphi ekhaya noma bakuphi abantu bakubo koma wakhe uthi uma wakhe kwakuwuMdlamini akazi ukuthi wayewuMdlamini obani kanjani akanalo ulwazi
uthi-ke uma ngabe kuyenzeka mawami noma mndeni wakhe nibone le episode uyacela niphumele obala ngoba kamzondi uma wakhe kodwa uyafisa ukukhanda ubudlelwane naye bekwazi ukubambana beye phambili ngoba kuyobe sekusho ukuthi uNkulunkulu umnikeze ithuba lesibili lokuthi akwazi ukuphila impilo yakhe. Namhlanje ke siyile saluza udaba lwakhe ubelontsha nencwadi yakhe kayibhalile ngempilo yakhe nizibonele bekukuhle noma kwakubuhlungu ekuqaleni kodwa lobo buhlungu bukhiqiza imbewu yenjabulo namhlanje bekujatshulwe. Okwakho ke mbukeli uma unenkinga ngasekhaya shona ku Facebook uthi mufika ku Facebook ungene ku inbox ubhale ngodaba lwakho uma kukuthi uyaqala ungena ku Steteleku Media uchofoza subscribe ukuze ngaso sonke isikhathi uma sikwethulela udaba ube ngowokuqala ozodla nathi ukuze ukuthi isiphekeni le yantokazi yakwaNdlovu noma uma kukuthi unenkinga ungashayela yona le number le okuyisijwayele ukuyifaka lapha phansi yeSteteleku Media noma ngabe yiphi imibuzo nayo ngeSteteleku Media ushayele le number uzokuphendula umsizi wami akusize ukuze sikwazi ukuya phambili. Mina Steteleku intokazi yakwaNdlovu ngisho njalo ngithi umnandi sawubona ubuhlungu sala kahle asibonaneni futhi ngokuzayo.